Sanibonani, igama lami ngolwazi ngesiZulu ngaziwa ngokuthi uNomusa Precious Buthelezi. So namhlanje ngithanda ukuthi sibheke imithetho yendalo. Imithetho yendalo singabiza phecelezi the laws of the universe. Le imithetho edaliwe uNkulunkulu, indlela yokuthi siphile ngayo la emhlabeni. Ngaphambi kokuba kube khona eminye imithetho, ngiyazi ukuthi khona imithetho eyishumi, kukhona imithetho yabo. Yeah. So imithetho yendalo iyona ebalekile okufanele ukuthi mawuqala uvula amehlo wakho uzame ukuyigcina leyo mthetho yendalo. Namhlanje ngithanda ukukhuluma kakhulu ngomthetho obizwa ukuthi i-law of cause and effect. I-law of cause and effect ithi okwenzayo noma okukhiphayo ukukhiphela emhlabeni kubantu kuzilwane kunoma yiphi indawo kuphuma kuwe ngaphakathi kuba yi-action okanye kuba yisenzo esenziwe wena usenza komunye noma kwezinye izinto. Leso senzo senzayo siyabuya size kuwe. Lokho ngabe kusho ukuthini? Ngenze nje isibonelo. Uma ngibulala izilwane noma ngibulala asithi nje amaphela endlini. Ukubulala kwami iphele lilodwa. Izinto ezu-10 ukuya ngaphezulu noma ukubulala lokho engikwenzayo kuzobuya kuze kweyami impilo. Kuzobulaleka ngabe mhlambe impilo, kungabe indlela engikhuluma ngayo nabantu noma engengage ngayo nabantu, izinto mina lezi engiyifunayo zizobulaleka empilweni yami ngoba nami ngibulalile. Abantu abaningi abazi ukuthi izilwane, izitshalo, abantu siyinto eyodwa. Even amatshe sonke siyaphila ngoba sonke sinama living things kuthina ama cells enza ukuthi sikwazi ukuthi siphefumule njengoba nazo izihlahla ziyaphefumula kanjalo njengezilwane nazo ziyaphefumula. Okusho ukuthi wena mangabe ubulala isilwane nawe empilweni yakho izinto ezithize kakhulukazi lezo ozithandayo ziyabulaleka empilweni yakho. Niyibona leyo nto? Esinye isibonelo yikho uzothola ukuthi uma ngabe u-driver wetekisi, ngenze nje isibonelo esijwayelekile ngoba odriver bamatekisi usuku nosuku ey'ndaweni ey'ningi esihlala khona baba nezenzo abazenzayo ezenza ukuthi abantu ba-complain ngabo. Ngesikhathi abantu be-complain ukuthi hawu wacishe wangidrivisa kabi, ngacishe ngashayisa, noma mhlawumbe asithathe lesi esinye isibonelo esingathinta odriver kuphela, esithinta noma ubani nje odrivayo emgwaqeni. Make wadrivisa umuntu kabi, uzo-react, angithi uzo-responda indlela lo phendula ngazo ukuthi hey ungidrivisa kabi, naye lowo muntu ubuzobuyisa the same energy le oyihambisayo. Uma ukhethe ukuthula wangaphenduli esimeni esinjalo se-road rage, okusho ukuthi wena une-awareness eningi ngoba uyazi vele ukuthi lento akayenzayo awuzo-responda ngayo ngoba uma uresponda ngayo izoqhubeka. Leyo cause and effect. Okwenzayo kuyabuya, okwenzayo kuyabuya. Ngibuyele esibonelweni so-driver-ke, o-taxi driver ngesikhathi bedrivisa abantu kabi, abantu abaningi baya-complain ngabo noma ngabe wena uwu-driver ngeke uzumuze umuntu e-complain, kodwa ispirit sakhe noma umoya wakhe uhlukumezekile ngesenzo sakho, okusho ukuthi uzo-complain. Ngesikhathi umuntu e-complain ngawo, lokho kubizwa nge-law of decrease noma umoya, umthetho wokwehlisa izinto empilweni yakho. Ngesikhathi abantu abaningi be-complain ngawo noma behlukumezeke ngendlela obaphilisa ngayo, kucozuleka izinto empilweni yakho. Yikho isikhathi esiningi uzothola ukuthi abantu abadrive amatekisi impilo yabo ayanele ngale ndlela umuntu akafuna ukuthi yaneliseke ngayo. Kungabe ezezimali, kungabe isemndenini, kungabe impilo, kungabe ziningi nje izinto uzothola ukuthi kukhona la ngishoda khona, kodwa mhlambe awazi ukuthi yini izathu esenza ukuthi kube khona la kushoda khona. Kuzoshoda ngenxa yezinto ozenzayo. Balekile ukuthi mawuvuka ekseni into oyenzayo uyicabangisise kahle nokuthi uyazi ukuthi okay, mangenza okuhle kuzobuya okuhle empilweni yami, mangenza okubi kuzobuya okubi. Kufana nontshontsha. Mangabe untshontsha mhlawumbe uthola ukuthi khona umuntu ontshontshela umqashi wakhe. Uma untshontshelwa umqashi wakho nakuwe empilweni yakho kuyantshontsheka. Yikho kungabalekile ukuthi kube khona
amajele nani lokho izinto ezenziwe after kubonakala ukuthi abantu abawuhloniphi umthetho wendalo, ngoba ukube benohlonipha umthetho wendalo ngabe akekho umuntu ontshontshayo, ngoba uyazi ukuthi mangitshontsha nakimi khona ozontshontshela noma kukhona okuzontshontsheka empilweni yami. Kodwa abantu ngoba bayaphila, abanye abantu abazi nanokuthi khona ngisho into ekuthiwa ama-laws of the universe. Abanye abantu abazi nanokuthi kukhona imithetho ebizwa ukuthi imithetho yendalo iwu-12. Kukhona-ke neminye abayi-edayo emibili abathi 14 laws of the universe. Kodwa kahle kahle yokuqala nje iwu-12. Okubalulekile ukuthi uyazi uyigcine le mithetho. Ngizokhuluma ngayo ngiyichaze, kodwa ngibe ngithanda ukuchaza le law of cause and effect, ukuthi izinto zenzeka empilweni yakho ngendlela nawe wena owenza izinto ngakhona. Uma uvuka ekuseni impilo yakho uyidedicate noma uthi mina ngempilo yami ngizoseva abantu, ngizosiza abantu, ngizohleka, ngizoba umuntu oright ukuthi abantu bazi ukungi-approacha, impilo yakho izohamba kahle, ngoba ngesikhathi wenza izinto ezinhle ebantwini nakuwe kuza izinto ezinhle. Awuyilanda, awuyiceli, ziyazizela izinto ezinhle empilweni yakho. So kubalulekile ukuthi ucabanga ukuthi uma wenza into, ngabe leyo nto izomphatha kahle omunye umuntu, ngabe izomhlukumeza, ngabe leyo nto izokwenza ukuthi umuntu acomplain ngayo noma akhalaze ngawe, noma leyo nto izokwenza ukuthi umuntu akuncome, abonge izinto ozenzayo. Ngesikhathi umuntu ebonga, umthetho wokukhulisa izinto zakho lezo. Ngisho ngabe umuntu ukupha into encane kangakanani, kubalulekile ukuthi ngiyabonga. Ngesikhathi uthi ngiyabonga, ulanda izinto ezinhle, noma leso senzo senzile zizobaningi izinto ezinhle zizoza kuwe ngokuthi nje umuntu athi ngiyabonga. Umuntu mangabe ekhalaza ngawe, izinto kuwe ziyacozuleka. It's a law of increase and a law of decrease. Kodwa konke kusuka kwi-law of cause and effect, wena ukuthi wenzani. Ngabe uma uvuka ekuseni uvuka ukuyontshontshela abantu, wazi ukuthi nawe uma ubheka nje abantu abaphila ngobuqhophololo, kwashola abantu bangamaXhosa, abantu abaphila ngokwenza izinto ezingalungile, uma uyibheka impilo yabo, igcina impilo yabo iphelele ey'ntweni ezingekho right. Mhlawumbe umuntu ugcine esegula, mhlawumbe aphathwe izifo ezingalapheki, aphathwe oma-cancer, aphathwe izinto nje, isimo sempilo sakhe sibe ncikinciki, noma agcine sebe umuntu ocelayo, noma ahlukumeze ngisho emqondweni, ngoba wayekade ephila ngokuhlukumeza abantu. Yebo, isikhathi esiningi mhlawumbe ungakubuka okwesikhashana uthi ya ukube yisigebengu, plan right le, ngizovuka ngibe nemali manje, yonke leyo nto. Kodwa ekuhambeni kwesikhathi uzobona impilo yalowo muntu ophilisa abantu kabuhlungu ukuthi iya deteriorate noma iya ngokushona phansi. Le mpilo akade eyiphila ngesikhathi esahlukumeza abantu ayibe isafana nangalesi sikhathi sekuhambe iminyaka, ngoba umthetho lo we-law of cause and effect uyasebenza whether umuntu okholwayo, whether umuntu ongakholwa, whether umuntu obhemayo, whether umuntu ongabhemi, ophuzayo, ongaphuzi. Ngale ndlela yonke imithetho kaNkulunkulu isebenza kubo bonke abantu, ngaphandle kokuthi ukholelwa emadlozini noma ukholelwa kwinkolo yobuKristu. Isebenza kuwo bonke umuntu, njengoba i-law of gravity, mangithatha leli gloves ngiliyeka kanje lizowa, angithi ngoba i-law of gravity isebenza kimi. Ngisho leli glove ngalinika isoni esingakanani, noma isigebengu, noma umfundisi, same thing izokwenzeka, ngenxa yokuthi umthetho awushintshi. Lama-laws of the universe awashintshi, asebenza kumuntu omuhle nomubi, ophila impilo enhle nophila impilo yobuxhwanguxhwangu. Isebenza kuwo wonke umuntu. Ngesikhathi wenza into komunye, nakuwe isiyenzekile. Uma untshontsha, nakuwe sentshontshekile. Uma uphilela ukuthi wena uzohlukumeza abantu, nakuwe impilo yakho izohlukumeza. Ngeke uzukubone ngaleso sikhathi, kodwa ngokuhamba kwesikhathi uzokubona sekwenzeka. Nike nizwe-ke abantu bethi khama. So mangabe-ke asithi mhlambe ngenze esinye isibonelo. Abanye abantu, khona abantu abenza amabhizinisi, uthola ukuthi benza amabhizinisi. Into esengiyibonele kakhulu nje, isibonelo engingasenza abantu abase kwi-motor industry. Ngesikhathi
umuntu ekudayisela imoto, angiqale ngokudayisela imoto ngingafiki kumaphathi. Umuntu okudayisela imoto akakutsheli lonke iqiniso ngoba ubheke ukuzuza yena. Wena ugcine sewuxakeka, ungena ey'kweletini, ungena kuphi nakuphi ngenxa yokuthi ukhohlisiwe. Yebo, uthola ukuthi abanye abantu uthola wazi nge-balloon payment mhlambe seyidrayive imoto for 3-4 years kuyikhathi efunda, noma esezoqeda ukuyikhokhela ukuthi hayibo usakweleta izizumbulu zey'mali. Ethi umuntu kanjani na? Umuntu lo akayimdayisela imoto wayemkhohlisa. Yikho uzothola ukuthi isikhathi esiningi abantu abacebi ngalawo macebo wokukhohlisa abantu. Noma ngabe unebhizinisi, yenza isibonelo kubantu abadayisa ama-car parts, bayakwazi ukuthi bathathe advantage ngabantu ngokuthi ba-increase ama-prices ngesikhathi u-cheat abantu. Even in business kuyabuya kuwe later empilweni yakho kuzokuhlukumeza. Ungahlukumezeka ngokwempilo, uthola ukuthi usune-cancer nje indlela ongayi-understand, unesifo ongasazi ukuthi usithola kanjani. Usithola ngenxa yokuthi umthetho wala emhlabeni wokwenzeka kwezinto uyasebenza kumuntu noma ngabe ubani. Mhlambe-ke abantu bangabuza ukuthi iziphi izinto engazenza ukuthi hawu manje lwazi ukuthi singabulali iy'lwane, singabulali ini. uNkulunkulu uthi sonke la emhlabeni kufanele sihlale sonke in harmony and in peace. If uhlala in harmony and in peace, akukhulunywa ngabantu kuphela, ukhulunywa ngazo zonke izinto eziphilayo, izinto ey'philayo, iy'tshalo, iy'lwane, iy'hlahla. Ukuhlala in peace and in harmony nalezi zinto, ukuhlala ngokuthula nazo zonke lezi zinto ezidaliwe uNkulunkulu ukuthi noma umveli inqangi noma ngabe yini lo kholelwa ukuthi wena iyadala zonke lezi zinto ey'khona. Ukuhlala in peace, uyakhuluma nalezo zinto, bazosho ukuthi awu nangoku ugele usedilulu. No, uyakwazi ukuthi ukhulume ngenxa yokuthi isilwane noma intuthwane noma iphela linawo ama-cells, okusho ukuthi liyezwa. Into ehlukile phakathi kwami nephela noma nentuthwane ukuthi mina i-intelligence yami iphezulu ngoba nginengqondo ekwazi ukucabanga, ikwazi ukucomprehend noma ikwazi ukuhlula izinto nezinto. Uyakwazi ukuthi ukhulume nokuthi ngicela ukuthi uthole enye indawo ozohlala kuyona ngoba la angithandi ukuthi uhlale kule ndawo, uthole indawo ozohlala kuyona. Uyayenza leyo nto. Even nangamagundane uyakwazi ukuwakhulumisa uthi magundane ngicela niphume, ukhulume kahle ngokuzithoba, hhayi ngokuthi ulwise nangomoya wokucasuka noma ulishaye noma uligijimise. Ayikho leyo nto. So uNkulunkulu uthanda ukuthi noma umdali umveli inqangi uthanda ukuthi sonke siphile la emhlabeni ngokuhlalisana nangokuthula. Uyakhuluma kodwa ungasho ukuthi mawukuthi awukwazi ukuthola enye indawo ngizobe sengiphoqeleka ukuthi ngikubulale ngoba ngithanda ukuthi uhlale kule ndawo. Yebo, kodwa awuvele nje udumele iphela. Kukhona iy'ngane ezithi ngisho izibona ini seyifuna ukuyibulala. Iy'ngane suke y'thatha lezo zenzo kubantu abadala. So uma unezinto zokubulala iy'lwane, ngingakululeka nje ukuthi ukuze uzohlala in peace noma ngokuthula nazo zonke izinto ezidaliwe la emhlabeni, asikho isidingo sokuthi uzube nane-retex uzame ukuyibulala. Uma wenza njalo uze wazi ukuthi nawe uzilandela izinto ezizobulawa empilweni yakho. Ngiyathemba ukuthi ichazile kahle. Izinto ozenzayo ziyabuya zize kuwena. Izinto ozenzayo ziyabuya zize kuwena. Okuhle-ke ngale mithetho ukuthi iyasebenzelana ukuze nomunye uzokwazi ukuthi usebenze nje, nomunye uzokwazi ukuthi usebenze. Kwamanje ngibalule i-law of cause and effect, kodwa sengibalule even a law of increase and law of decrease, which leyo mthetho isebenzelana nayo yonke eminye imithetho. Mhlambe uma ngabe singena siphinde sixoxa ngeminye uzophinde sibe nokuvuleleka kangconywana ukuthi ngabe yini kahle kahle le engisho. Ngiyabonga.